Cela sithathe izwe siya kuNkulunkulu. Kodwa ngicela ukubuza ukuthi nina abapriest ni ready yini to lead this country? Ngoba sasifuna ukulimela nini. Ngeke silunge makabuye bungena umuntu owenayo umuntu. Ngeke salunga. Noma ngayiphi indlela angenza ngayo uNkulunkulu. Niyazi ukuthi sinamandla. Alithi Bible lithi uNkulunkulu uyawabeka amakhosi ehlabeni nawasosi. Sinamandla njengoba sihlangene la okuthatha indaba siye kuma heavenly court. So ibeke ematafuleni ukuze izulu likhiphe ama-judgment. Masi report situation ukuthi ini kanjani. Ngicela ukubona abapriest, ngicela bafundise. Ngicela bafundise, ngicela indlu yobupriest. Ninganyuka nize ngaphezulu. Ninganyuka nifundise ngaphezulu. Ngicela bafundise bazalwane. Yebo, ngicela bafundise. Ngicela bafundise nje mina. Ngicela bafundise noma bangamantombazana noma bangamakhosikazi, ngicela bafundise. Ngicela indlu yobupriest. Ngicela sithathe serious kakhulu lento. Niyazi ukuthi la basithatha serious.